Absolutamente dokotela. Hayi ngeke Dokotela. akuqhubeka kwescore. Awusidatha sithi score. Datha sithi score. Ja, dokotela. Bafethu, yasini lemuntu esikuyona kahle kahle. Ingoba kulehlane yabona. Friday bafethu umuntu isho njalo so sicela niphathe kahle weekend bafethu nibe mnandi behave so that Monday 8:30 nibe right. Kube kanjalo. Sifuna 11 million kahle kahle. 11 million viewers. Siyawufuna 11 million. Siyabona 10 million sithi right. Lesifuna abani ke manje? 11 million. 11 million. Bese sithi doko. Bese sithi bura. Yebo. As Ngabafunani.